Khanya kude TV bafethu lona usithembiso cela bafethu King XMC Mr Delicious ushoti bafethu abanye bangibiza kanjalo ngangibiza noma ingaliphi bafethu uqhubeka kanjalo niya subscribe lapho bafethu niya follower niya like abafethu niya comment futhi bafethu ya la sengiza nje futhi nolunye udaba bafethu la ngizama ukuveza ngizafuna ukukhuluma ngalento yokuthi mhlambe abanye bebethi hayi ngezwe nje kuma comment abanye bethi hayi le ndoda advocate wenombolo lo ngizama ukuveza ukuthi inombolo inobubi nobuhle bayo ngikhulumile indaba yobuhle bayo ukuthi kanjani bacela abantu bekwazi ukuhlalisana nani but sengikhuluma manje ngobubi bayo yabo enombolweni bafethu mina ngithi mhlambe ngithi wenze kahle umuntu ongangenanga enombolweni ngizophinda futhi ngisho le usuke wenze kahle uma ungena ejele wangangena enombolweni noma ke kudinga umuntu onesibindi yabo someone who can ignore pain yabo umuntu okwazi ignore ipain yabo but ignoreni kwakho le pain uma usugwetshiwe kuba ngcono yabo so into engizama ukuyiveza la kuhle kakhulu bafowethu ungayithathi inombolo because inombolo nayo inama complications akhona so ama complications akhona athanda ukuba nzima kakhulu yabo kunemithetho yakhona engekho lula yabo lonto ungenzeka ukuthi uthiwa ushaya inombolo cha ugcina ungasahlukumezekanga ejele wara but kunezinto zakhona ezinzima uyabo ongalula ukuthi uyitolerate yabo nje njoba ngiyiveza nje lento awucabange nje usungene enombolweni usufinyelelwa yilento ukuthi ufune ukugwaza abantu phela kumbula lo muntu uzomgwaza lo muntu unabantu akafanga mhlawumbe umgwazile waphila noma umgwazile wafa phela nje wamgwaza wafa nje leyo nto iyaziwa wamgwaza phambi kwabantu nje lapha ejele kunalento ekuthiwa home line wezwa leyo nto le uthola ukuthi ubufica abantu bangakini kwesisikhathi thoja back ababona bangakini straight but uline oya ngakini yabo leyo nto le yabo so ileyo nto le into egcina yaziwa vele nasemphakathini nje ukuthi wabulawa ejele abaziyo bathi wakuthiwa wabulawa ubani uyabona leyo nto le isikhandela ubutha obungasoze baphela nawe futhi kunamathuba amaningi ukuthi ufe kwawena uyabo so into engifuna ukuyiveza la ngifuna ukuveza ukuthi inombolo yinhle yimbi kodwa ngikhuluma manje ngobubi bayo so ingakho ngithi mina ngithi kuhle umuntu yabona umuntu othi ongayithatha nginombolo ayikuhle nalaba ngenkosi yami abasabhiza bayitshela ukuthi basafuna ukwenza amacala basafuna ukwenzana uma ukuthi awayishaya inombolo hayi kulungile ngisho uma ukuthiwa uyaboshwa hlala unjalo ngoba mhlambe ngeke uzukumele ubunzima bayo kunabantu ke abanezibindi ngendlela eyisimanga uthothi umuntu akanandaba nokuthi engakwazi umuntu akanandaba nokuthi engabulala umuntu yabo umuzwe esho nje ngomlomo wakhe ethi hayi mina mfethu ungaliphuza igazi mina yabo uyambona umuntu uthi unobulwanyana nje kunabantu abanjalo yabo leyo nto le nothi ukuthi ke nathi singamagwala cha bathi nje ngeke uzungizwe ngitshela ukuthi ngingaphuza igazi kodwa kunomuntu okwazi ukuthi akutshele leyo nto umbone kudala umuntu lo hey imentality yakhe angiyazi njani unementality nje yesilwane uma ukuthi naso sinayo imentality yabo so into engizama ukuyikhuluma la ile yokuthi uyabona ake ngixoxele nje indaba
eyenzeka khona ejele. Ngiye mina njoba ngihlala isikhathi esingaka ejele eside ngalolu hlobo. Kunabantu ukuthola ukuthi bangena ejele bengakayishayi inombolo. Angena ejele uza ngaleyo mentality leyo ukuthi ayena akanandaba ngalichitha igazi. Yabo. Abanye beza ngokuthi bafuna ukuvunywa. Abanye beza ngokuthi hayi cha naye ufuna ukubonakala phela ukuthi uyayizwa leyo nto leyo ukuze naye ahlale kahle. Uyayizwa leyo nto leyo ahlonishwe. Abanye uthi bakwenza lokho ngesimo sokuthi uyigwala nje. Ngokuthi uthunywe lento ubonja avela akulungile akagwaza abantu. Yabo. Engarealize ukuthi njoba ubhizi wenza lento ugwaza abantu wenzani. Zonke lezo izitha zakho lezo oyicreatela wena zona. Of which that thing will follow you one day. Ungasalindele. Siyawazi ama instances enzekalayo. Siyazazi kunama sins anzima enzakalayo. Uthothi umuntu bahlangana la ngaphandle. Hlangana etown umuntu nomunye ethi hey nangu lo muntu owayengenza 1 no 2 3 ejele akubulala umuntu. Nangu lo muntu lo wangishaya ejele. Yabo? Nangu lo muntu wangihlukumeza ejele. Yabo? So safanele ube prepared for lokho. Uyabo? So angazi ke noma basuke bekucabanga inibona lokho. Ngoba umuntu ukuthi oda impela indlela aggressive ngayo. Aggressive ngendlela eyisimanga. Uyabo? Kona nje omunye umfowethu owayegwetshwe 7 years. Wayegwetshwe 7 years uthi lo muntu wafuneka ahlale 3 years and a half apho. Futhi wayezohlala 3 years 6 months apho. Hayi wangena ejele wangena enombolweni yezwa lo nto. Hayi naye futhi isigayigayi impela. Uyabo? Hayi waphakama impela wavunya yabo lo nto leyo. Hayi yabo lo nto waphakama hayi makhulu ukuthi abuye ukuthi kwasha kwakhe usephakamile futhi wagcina ngelinye ilanga ephakama wafa umuntu mayefa umuntu wazothola life sentence wasejele. Yabona ke life sentence ngecala osukulenze uvela uboshiwe. Awufani no life sentence osukade ugwetshwe uwenze lelo cala la ngaphandle. Ngoba uma usukwazi ukwenza icala ubulela umuntu usungaphakathi ejele leyo nto le inkantolo ikubona njengomuntu ongasalawuleki ngoba ikugwebile ngoba ithi izokucorrecta. That is why njengamanje ngingasathiwa isiboshwa manje yabo akusathiwa even ingubo igqoka orange ogqoka lapha usabhalwa manje ukuthi prisoner kodwa manje usubhala ukuthi corrections ngamanye amazwi we are there to be corrected. Okushuthi kule ndawo wena ozocorrectwa kuyona okuzokwenziwa khona irehabilitation okuzokwenziwa khona ukuthi ube reconciled kwenzeke reconciliation kuzokwenziwa iredemption kuzokwenziwa irestoration khona lapho wena wenziswa ama program wenziswa inani nala uzama ukushintshwa isimilo sakho uzobulala umuntu lapho. Yabona ke manje ayisafani no life sentence noma no deal kajele ozowuthola uyenza icala ngaphandle nomuntu othola udile kajele enza icala ngaphakathi. Uvela uthola udile kajele wenza icala ngapha wathola udile kajele kanjalo lo mfowethu. Abantu ababeyo accuse bakhe kade baphuma ngoba bona bafika ejele noma bayithatha abanye inombolo but abazange bezenze izinto ayizenza yena ngesimo sokuthi ufuneke abuke ukuthi phela ustrong yena. Ngithi kwase kumnandi ukuthi ubaphethe manje ngisho accuse bakhe. Yabo? But bona baphuma ejele babuya ngaphandle bakwazi ukuqoqa impilo yabo. Mina ngikhuluma ngomuntu owaboshwe na 17 years. 17 years or 18 years, 19 years lapho. Ekwethu 7 years. Should lo muntu wafuneka aphume engayohlala ngisho 25 years. Hayi ngisho 25 u22. Uyabona umuntu ezophuma esemncane sangawazi ukuqoqa kahle impilo yakhe. Ngesimo salezi zinto afika wazenza lapha zamacala lapha ejele. Uyathathwa uyiswa kwamanye abadela ushoniswa koCockstad. Nakhona ubuye eCockstad uyambona ukuthi ngathi ingqondo yakhe isithwestekele kodwa ithwestekele ngakulona igazi leli hayi akalichitha ubuya ngokuzolala. Mina lo ukuthi ngiphume ejele ena 52 years.
kodwa waboshwa egwetshwe u7 years eno 17 18 19 lapho. Uyabona lo muntu wayezophuma engahlanzi ngisho 22. Mhlambe 22 years ufana kwephume eminyaka noma 21 years. But una 52 uhlala ejele. Accuse bakhe babi. Kade baphu abambheki futhi ejele. Bazombheka kanjani ngithi phela bese isiqhwaga yena ejele. Uyezwa le nto le? Into engayirealize lo muntu lo njengoba mina ngithi bengisebenza kwa spiritual care ejele kwenziwa ama program. Siyasenzisa ama program lapha na sikhuluma ngoba njengoba suke kwenziwa ama program lapha ngitolika nami nginterpret. Yabo uyuthola abantu sebeba nemibuzo abangibuza yona nami. Thola abafundisi abasekho. Mhlawumbe ngifica ngaba ama session awusho mfethu manje le program njengoba kukhulunywa ngokuthi nani. Lo mfethu wangicela ukuthi ucela ukuthi kule program ngoba ayikapheli isenziwa. Ucela naye ukuthi athi kululeka kancane ababoshwe. Abasagcile kulezi zinto zenombolo. Ngikhuluma umuntu oseyigedla manje. Yabo unempunga manje. Washo wathi bafowethu nina nithathi le nombolweni mina ngaboshwa ngineminyaka engaka ngigwetshwe 7 years. Kodwa manje ngina 52 years. Manje akana 52 mhlawumbe manje ngicathi uno 55 54 lapho. Uyohlanganisa u60 manje. Ngihleli la ejele yini lezi zinto zenombolo. Ingisize ngani ngoba ngihleli kanje ejele. Eminyango ngaboshwa ngiseyingane ngingenalutho. Ngineshonto ukuthi ngaya manje ba right ngaphandle. So into engizama ukuyisho bafethu ukuthi angithi uyayibona ke le nto manje simsize ngani lo muntu lonto. Usephenduke manje jailbird. Lo muntu ayikho nje impilo ayazi. Uma uthiwa nje manje uyaphuma leminyango afika thithiza ibhadi leminyango. Afuna ukuqala phansi ubugeme ngabuyela ejele futhi. So into engizama ukuyisho ukuthi ububi benombolo bukhona. Yabo kuhle ukuthi umuntu uzama ukuba positive entweni right. Ungazama ukuba positive entweni ezinegative. Because once kwahlangana upositive no negative vele kuqhuma umlilo lapho. Uzoba senkingeni. So ingakho ngithi ke kuhle ukungayingeni inhlobo enombolo because izinto zakhona zigcina ziba nama result noma ziba ne outcome engekho right ekugcineni. Khanya kude TV. Ngicela ni subscribe bafethu. Ni like, ni comment, ni follow. Nalezi zinto bafethu ngicela nje ukuthi lezi zinto esizikhuluma la abantu abanezingane abayibona ukuthi zizama ukuphuma out of hand. Nikhombise lezi zinto ezikanje sizazi. Khanya kude.